Siyabingelela ibandla lonke egameni lenkosi uJesu, sibingelela bonke obaba, sibingelela bonke omama, bonke obhuti osisi, abantu abasha egameni elingaphezulu kwamagama onke, igama lenkosi uJesu. Siyayibingelela ipresent worship team yethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, media team yethu protocol, ama-ushers wethu, sanibonani bangcwele. Ayibo, sanibonani bazalwane. Ayibo, sanibonani Thekwini. Akulona ihlombe labantu ababuye ephasikeni. Ngisacela ukuzwa le hlombe belila ngephasika. Ngisacela ukuzwa le hlombe lephasika. Amen. Singahlala phansi bazalwane, siyabekelela ukhethekile bonke abefundisi, inceku zenkosi egameni lenkosi uJesu Kristu ongcwele. Ngiyacela special izandla nabo abafundisi. Amen. Amen. Prayer ngicela ubingelele nje umuntu oseduze kwakho ukuthi kwenze kahle kwabakhona. Hallelujah. Abanye abantu ke baba nalo ke inkinga ke yokubingelela abanye abantu. Yakusenzima kwabanye abantu ukubingelela abanye abantu, angazi bayibacabangeni. NginoJesu ongaka kodwa ngingenwe idimoni elikomunye umuntu, nginoJesu ongaka. Hayibo, ake simshayele izandla uNkulunkulu. Mighty Jesus. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, ngiyaxolisa nje Nkosi yami kuba late egameni lenkosi uJesu. Hayi cha, lihle iqiniso bekwala bese kusele kancane nje ukuthi abantu abanokhiwa ngibathinte ngithi madoda, hayi ngeke kuyala ngicela niyibambe, sengizobabona next week abazalwane by the grace of God. I pulled out and I managed. When was it? Friday basiya eGoli, nendawo ke ngikhuleka kuyo engathi ukukhuphuka ke ngiyobonga kuNkulunkulu usithwalele iphasika. So ngikhuphukile ke intaba, ngiphindisela udumo kumnikazi. Uma ngiphezulu entabeni lashaya izulu lanetha, mangithi ngiyehla agijimeki ke entabeni Nkosi kunamatshe. Uma ngehla labe selishaya ngamatshe, lashaya very very strong, lishaya impela. Bhuti be right la beyikhona, ngisacela uyiphindisele khona, be right kakhulu la beyikhona. Uma ngehla phezulu kunendawo ke eyehlelayo isabuthane linyana. Uma ngithi ngehla ngalelo khuzane, kanti njoba kunethile nje kumanzi, ngavele ngashelela. Hey, ngengahamba enye into ukuya lapha phansi. So kunomgodi ke ekugcineni one drain ehambisa amanzi, i-drain nje enkulu bekufanele ngowela khona. So mangehla iqonda yami masinyane yacabanga ukuthi hayi ngeke ngene lapha, ngizofike ngibhrike bese ngilula unyawo, ngibhrike ngalento le enqumile ethi kusho ukuthi mangiza ngeshoti bangifika ngishayise kulento ngithi. So kwathinteka ke ilokhuzane ngaba uJakobe, kwathinteka ke lesikhonxo esila. So uma ngihleli lapha ngiyayibuza ukuthi hawu, ngathi ngibuye ukubonga kuNkulunkulu, ngibuye ukuthandaza, bese athi uNkulunkulu indaba ayikho ekubongeni, indaba ila uyakhona. Hawu, bese ngiyabuza ngoba u626 useGoli ithini into, and surely uNkulunkulu wakufakazela ke lokho sifikile eGoli on Friday. Hayi bekunzima kakhulu, you can feel ukuthi ikhona lento ekhona, but muhle uNkulunkulu bazalwane. Amen.
ngisho ukuthi nalo hambo esilahambayo noNkulunkulu izolo masibuya sisendleleni ngithi hayi ngidikeza lensizwa ngithi hayi awudrive indoda ake ngithi ukuphumula while lensizwa idriver uNkulunkulu uyakhuluma ke nami uNkulunkulu masakhuluma mina nami bavele automatically akekho uzoxoxa emotweni angazi basuke batshela ubani ukuthi ngikhuluma noNkulunkulu bavele babe quiet abanye bavele balala kwasala lo driver while lensizwa idriver I was talking to God uNkulunkulu ukhuluma nayo into I don't know for some reasons lento ike yafika kulamaviki aphelile ukuthi abazalwane sihamba nabo kule insuku kunzima ngempela kubo especially this generation le uNkulunkulu asibizele yona it's so difficult baya actor as if uNkulunkulu bayamazi yet babe bangamazi kanti akusihlazo uma ngabe kukhona ulwazi unganalo ngoNkulunkulu nami nje ungangibuza nje you can ask me any question concerning iBhayibheli lalo kuhamba noNkulunkulu because ukuhamba siyahamba but iproblem iba kuyijeni la endleleni usethi uNkulunkulu go back and tell my people so lento ingishayile because someone confirmed the very same thing on Facebook and mina awu kanti uNkulunkulu unjani na ukhona into uNkulunkulu beyikhuluma la singeke ngayithinta but very short about the fruits of the spirit izithelo zikamoya kuyizithelo zikamoya ukhona esinye isithelo long suffering it's a fruit of the spirit. So what does it mean long suffering? Long suffering mawuyikholwa uyathanda awuthandi you need to go through this. If you are running away from long suffering angeke ukholo lwakho lupheleliswe. That is why today we have so many churches and we don't have people who are committed in one church. Every church has visitors. We don't have people about I will die with this vision. Why? Because if they face challenges in this church, they move to another church thinking maybe there's a problem in this church. Now they move to another church because in their mind they abazalwane ke banayo into yokusahlulela thina abashumayeli baba khona nje ababodwa nje bathe hayi kodwa vele lapha izinto azisenzeki kanti that is why you see kufika abantu abasha bafike ba testify izinto enkulu kula kumele ushayeke khona ukuthi akwazi ukufika umuntu izolo uNkulunkulu enze uNkulunkulu futhi ukwenza ngamabomu uniprovela ipoint ngabanye abantu bokufanele abazalwane if bebakholwa ngempela bokufanele bahlehle babuyele emuva bathi ngoza kukwazi ikhona into lakimi engahambi kahle. We have people who always point fingers on other people. Nikhona manje? As long as you are running away from your responsibility as a Christian, you are always pointing fingers to others, you are going nowhere. Uzawumuva one church to another church uJesu uzofika unganalo ikhaya la ubelonga khona. Kanti kubalekile ukuba ne local church. Local church is very important. You need to have a local church and you need to have a man of God who speaks upon your head. You need a man of God who disciplines you. You need a man of God who rebukes you. You need a man of God who always advises you how
to face and tackle challenges. Because sinabazalwane namhlanje abangazi ukuthi mawusindisiwe ziyakwehlela ilingo. Nina nicabanga ukuthi ukusindiswa ukuphila nje impilo emnandi ungabi na problem ungehlelwa izinto ezimbi akulona ivangeli lelo. Remember uma samukela uJesu asamukeli okuhle kuphela kodwa simukela konke okuphathelene noJesu. Okunye ilokho bathi sikhuluma la amazwi asikhombisa izwi lokuqala lithi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. So now meaning if ungumzalwane kuba khona abazalwane ophambana nabo akumelanga ukuvumela ukuthi kuphele isikhathi eside ungaxoleli. Ngeke kusamuzwa amen manje. Nekhona ngizongena kwi-message noma isikhathi sami sesihambile but lento ingihluphile emoyeni then uNkulunkulu uthi go back and teach my people. Bazalwane long suffering uma uyikholwa ngisho ungathandaza ubusuku nemini uzile ukudla ufaste zikhona ezinye izinto ozozigwema ngenxa yomkhuleko owenzayo. Kodwa khona izinto whether uyakhuleka whether ukhuleki mawukule ndlela uyathanda awuthandi you will go through persecution. Why nina nilandela uJesu nithande ama blessings kaJesu kuphela? Why ningakuthandi ukupersecute kwakhe? Yindaba ningakuthandi ukuhlushwa kwenkosi. Ngoba ukuhlushwa kukhulisa umuntu ekwazini uNkulunkulu kangcono. That is why njengoba wena wesaba ukuhlushwa wena usesenenkinga yokuhletshwa wena ushintsha isonto because uyahletshwa la kuyasho ukuthi usekude nokwazana noNkulunkulu. Don't change the church because they gossip about you. No. Leyo into endala sesandlula thina ukholo lwethu alisanandaba siyahlushwa siyahletshwa kukhulunywa ngathi thina we are running a race no matter what we are looking forward come what may come but backward never but forward ever. Awuthethi makhelwane uthi emumva kula ngingayikhona. Hayi hlebani madoda hlebani kodwa emumva kula ngingayikhona. Awutshela makhelwane hayi noma ngikhuluma ngami nikhuluma kabi nento ezingekho kodwa phambili kula ngiyakhona emumva lutho. Ake ngitshele nabathakatha ukuthi hayi ningayiphonsa izinto zenu ningangithakatha nivala izinto zami nibloke kodwa emumva kula ngayikho phambili kula ngiyakho. Abangizwanga kahle ngoba abanye abantu izinto zabo ziblokiwe zavalwa kwenziwe ngamabomu bese amadimoni ayakuhlebela athi hayi ayikho indaba yakho la sintsha manje ufune hey akwakuthathe nje one day ukuye nje kwelinye isonto uyovakasha uma usafika uzofila ngathi yonke into yala hey kumnandi kule sonto hlala 3 weeks uzobuya usitshela uzozuthi kungcone igile liyaphupha lapha. Ake ngishala uNkulunkulu isandla. I don't want to leave this. Angifuna ukuyishiya ilengo lalani bazalwane. Kuvumeleni ukudluliswa uNkulunkulu entweni ezimhlungu. Asikuvumele ukulinyazwa uNkulunkulu. Ungayithini into ukholwa ungumzalwane uthandaza wenze sure ukuthi izwi uyalifunda uyakuzela ukudla yonke into uNkulunkulu ayenza empilweni yakho uNkulunkulu uyamnikeza udumo. Ungayibiza uyithini into bokade unyuke intaba yokhuleka uyobonga kuNkulunkulu mawubuya bese yalimana. Kodwa ubuyokhuluma noNkulunkulu. Amen usho nepla. How do you call this?
Because I'm from the mountain to give God his glory and say, Father, thank you for what we have done. We have seen your glory. Now, when you descend the mountain, now we are waqu. Wena umlomo wakho bothi baba siyabonga beziyalimala. We bizoyithini? Where were the angels zikaNkulunkulu? Why ingilosi zikaNkulunkulu zinganqandanga phela njengokusho kwakhe ukuthi uma unyawo lwakho lushelela uyakulayeza ingilosi zikunqande? Lalela, kukhona ukushelela ingilosi engeke zize zikunqande kuko ngoba kuyiphathi yejeni oyihambayo. Akusikhona ukuthi awukhule. Kukhona ukushelela uNkulunkulu abonile ukuthi hayi ngeke kukulimaza kodwa fanele undlule kukona. Awuthinta umakhelwane uthi vumela uNkulunkulu akudlulise kule process. Vumela uThixo akudlulise kule process. Ake nimshaya izandla umoya ingcwele. Few verses bese siyakhuleka. Hallelujah. Maye yamthanda uNkulunkulu. Yamthanda uThixo. The more uhamba naye is the more azambula kuwe. The more you pray, the more you seek his face, is the more he reveals himself. But there are other parts of uNkulunkulu when he reveals himself to you through pain. I know ukuthi aningizwa manje. Kodwa uzobona mzukwana usufikile kulento engiyikhulumayo. Abanye nisekude, abanye you are going through that now. But ubunga understand. Lalanda zala amukho umthakathi, ngiyakutshela mina utshelwa yimina. Amukho umthakathi ongakubamba uze uye ethuneni. Kukhona izinto abathakathi ezinye zazo bayozibamba. Kodwa lokho akusho ukuthi amukho uNkulunkulu. And lokho akusho ukuthi futhi uNkulunkulu ukushiyile. There's some part of the things zakho ezo affectwa abantu abakusurroundile. There are part of the things zakho ezizo affectwa ama principalities imimoya. Why? Because kukhona abantu when they start to open their mouth, izulu lisheshe liact kubo. Aningizwanga ke manje, ngizwanga manje. Uma abapostoli umpostoli ebhala uthi abaJuda benza into ebhlungu bapersecute ibandla bahlukumeza abazalwane bashaya abangcwele bavala amasonto bahlushwa abazalwane kodwa abakuyeka nguthandaza bathandaza baqhubeka bakhuleka bese lithi ke manje iBhayibheli phakathi kwalaba bebahlushwa kukhona lolu hlobo athi uNkulunkulu bangathintwa abanye kodwa ngizibekele abami othi mawuthinta bona kufanele ukuthi uthinta inhlamvu yesolama. Lalela maliqhubeka lithi kwase kuthintwa abathile bebandla. Ngamagama kunalolu hlobo othi na ulithinta noma ngabe izulu belithulile kodwa liyaqala bese liyema. Uyilolo hlobo lokuthi makuthinto wena izulu lima ngenyawo. Lithi izulu ningabathinta abanye kodwa hayi lo. Ngoba kukhona abantu izulu elibavelwa ngendlela emangalisayo. Ngoba bagcinile balonda izwi likaNkulunkulu ngaphakathi kubo. So awukwazi ukuthinta olonda izwi likaNkulunkulu nowenza intando kaNkulunkulu kungenzeki lutho. Wathinta abenza intando kaNkulunkulu akuthunyelwa ngilosi kodwa kwehla uThixo umqobo lwakhe. Hayibo kwenzakalani ku-Abednego noMeshach noShadrach azange kuthunyelwe ngilosi kodwa uJesu umqobo lwakhe kuthiwa wabonakala ehamba phakathi kwesithando somlilo. Waze wabuza uNebukadnezar wathi kanti silahlela abafana bangakho emlilweni
bamphendula bathi silahlela abantu abawu3 wayesethu Nebukadnezar pho ubani lowa wesine phakathi komlilo ohamba nabafana kwathiwa asaziwathi kodwa isimo sakhe mangimbona uthi akafane nendodana kaNkulunkulu ophezkonke. In other words, izitha ebezikubasela umlilo laba bakubasela umlilo abazi ukuthi the more babasa umlilo is the more ubuwena bakho bambulwa, is the more the glory shall be revealed upon you. Allow the fire of God take you through so that you're shining, so that your inner man must be strengthened. Fuma ukudlula kulomlilo yebo uyashisa kodwa muvumele kaze washisa umlilo muvumele khuluma njengoJobe othi noma lo mlilo ungangishisa kodwa uma ngiphuma kuwo ngiyophuma ngicazimula okwegolide. The more fire they burn against you is the more you are purified, is the more the godly man be revealed upon your life. Awuthinta babili bathathu uthi abawubasa uveza ubuNkulunkulu phakathi kimi. Hey, izwe lingebona kodwa uSathane namadimoni uyabona ukuthi the more they burn, the more they have, so the more they increase fire is the more the glory shines upon me. Allow him to take you through. Allow him, allow him to purify you. Msaleni izandla uNkulunkulu wena Masaya. Exodus 33 verse number 10 to verse number 16. Exodus 33. I want to finish up this. Wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, gamalanga wethembe. Exodus 33 verse 10 to verse number 16. I want to talk about something that is missing in the church. Exodus chapter number 33 and mind you, when I'm talking about the church, I'm talking about the body of Christ as a whole. Something is missing. Jesus. We are serving him and worshiping him, but something is missing. We look like the world. It's not easy these days to see abakholwa nabangakholwa. Sithi sicishe sifane nezwe. Lento ekhathaza uNkulunkulu asikwazi ukufana nomhlaba. Jesus. Futhi ubukubalekela ngayo yonke indlela ongabaleka ngako ukufana nabantu abangakholwa. Kumele kube khona into that sets you apart. Kumele kube khona into abantu ongeke uzubavula uvula umlomo ubatshela ukuthi mina ngisindiswe ngomzalwane. Cha asambe simemezela thina. Our appearance, when we appear before people, akusho thina kodwa kusho into esiyiphethe engaphakathi kithi. Jesus. From nowhere phakathi kwabantu abaningi
umuntu ekusukele ethi uyabonakala ukuthi usindisiwe Jesus. uzumangala ukuthi hayibo uyithatha lento wathi yazi uyabonakala nje the way ngakho fanele kube njalo etaxini mawungena ngisho ukuthi uhamba ngetaxi uma ungena etaxini uhlala uyithulele nje ungakhuluma ungaxoxa ungasho lutho fanele umuntu oseduze kwakho esho ukuthi uyabonakala ukuthi usindisiwe. Amen. Jesus. Nkosi yami ayiyekela shabalala indaba nifana nezwe kangaka Hey, Nkosi yami. hayi ibandla namhlanje lenkinga man Hey, Nkosi yami. hayi is a problem you can't look like an unbeliever yet you are a believer. Ukuhlukana ungafani nezwe akusho ukuthi fanele manje uyodeliza isitolo uthenge impahla enhle ubonakala ukuthi hayi uyazi unenkazimulo wenziwa impahla ukuthi ube nenkazimulo. Ungaqoka impahla very very expensive kodwa abantu bakubuke nje bangayibona kuyibona leyo nto. Hey, Nkosi yami. Uqoke nje impahla endala olokuyiphinda nje ukuthi uyiwashe kahle wayi kodwa mawuqala uyithi bathi abantu ekwaze wamuhle umuntu kahle kahle kukuhle impahla kodwa muhle lo ngaphakathi kimi. Oh, Jesus. The reflection of the glory kaNkulunkulu ibonakaliswa phezukwakho. Oh, Jesus. Namhlanje kanti kwenze njani? Funda sisi. Verse number 10. Cela sibambe naye indaba just for few minutes bese siyathandaza. Bonke abantu bayibona insika yefu. Bonke abantu bayibona insika yefu ehamba noIsrayeli emini. Imi ngasemnyango wetende. Now kuloku ke kwenzeka isimangaliso because lensika yefu yabe seyima ngasemnyango njoba kumnyango lapha phansi yafika yema phezulu komnyango. The pillar of cloud yema phezulu komnyango. Bonke abantu basukuma bakhuleka. Now immediately kwada vele singathini basanaku sigcwele nje basigcwele la endlini. And then all of a sudden sibone ifu phakathi kwethu. Like ifu literally lifike lime elimhlophe qwa. Kume ifu. Ulibona ukuthi yifu leli. Ungaliqolozela ubuke uthi angeke automatically uma ulibuka your senses will tell you ukuthi though I don't know what is happening kodwa lento engibona manje is bigger than my mind, is bigger than my thinking. Kwema ifu akekho owathi kuIsrayeli thandazani manje. Immediately babona ifu limi phezu komnyango. Wonke umuntu wafaka ikhanda phansi wangafuna ukulibuka ifu baqala bathandaza. Kanti ifu leli lalimile lalimele ipresence ubukhona bukaThixo. Ngamanye amagama uNkulunkulu he manifested with a pillar of cloud to Israel. Ukuthi he was giving them assurance yokuthi I am with you wherever you go. Ngikhona. Mabehamba ebusuku lefu elikhanyisa noma lefu elimhlophe emini ebusuku liyashintsha bese kuba umlilo kube ipillar of fire. Kusayinto esibona emini kodwa ebusuku iphenduka umlilo emini iphenduka ifu. uIsrael ulandela ke lefu kunala libaholela kho. You see what happens today. The devil has confused us. We're supposed to follow the presence, the pillar of cloud. We're supposed to follow the pillar of fire. But the problem now, the devil has confused the church. We are no longer following the pillar of cloud, but we are following the crowd. Instead of following the cloud, we don't follow the crowd, but we follow the cloud. We don't follow the crowd. Akusho ukuthi abantu abaningi mabawela ngapha noma beza ngapha. Kukhona ubuningi babantu abadonswa yipillar of cloud.
kodwa bukhona ubuningi babantu obudonswa izinto ezenzeka lapha hayi ngoba uThixo ekhona. That is why you can even see those people, they don't even bother to teach the church about the presence kaNkulunkulu. Because if they can teach about the presence, people will leave, people will go back. That is why no matter sing about my millions, but we must always preach about the pillar of cloud that we follow. We must always preach about the pillar of fire that we follow, because we don't follow the crowd, but we follow the cloud. The cloud guides us. The cloud gives us assurance that He is with us. He is in our midst. His presence is with us. The day kuzonyamalala, the pillar of cloud ingasabonakali baleka kuleyo ndawo. The day kuzonyamalala, the pillar of fire baleka ngoba agasekho kodwa the more the pillar of cloud appears, it gives us the assurance that God Emmanuel is with us. God Emmanuel, God with us. That means noma ngaphetha empilweni kodwa as long ngisafila, as long ngisabona the presence, kusho ukuthi kukhona la siyakho. Somebody say yes, Lord. Hallelujah. Oh Jesus. Lalela sengovala ongakangibambi kusemuse late kakhulu kusefanele ukuthi ngabe usethi sengibonile la uyakho. Uthi bakhelwane uthi yazi mina ngiyamlandela. Funda sis. Bonke abantu basukuma bakhuleka. Qala ngaphezulu ngoba lemo ukhuluma abantu ingqondo ziyathatheka abazi ukuthi siqinephi. Buyela ke emuva. Verse number 10. Yebo. Bonke abantu bayibona insika yefu. Bonke abantu bayibona. Usinayo problem esinayo ke abanye abakayiboni. Imi ngasemnyango wetende. Abantu bonke bayibona insika yefu imi ngasemnyango. Bonke abantu basukuma bakhuleka. Bonke abantu basebayaphakama basukuma baqala bathandaza. Kwaba yilowo nalowo ngasemnyango wetende lakhe. Kwaba yilowo nalowo ngasemnyango wetende lakhe ngoba wayesaba ukuya emumva etendeni emsamo, kodwa wakhulekela ngasemnyango ngoba akazi into ezokwenzeka. Ngoba nali phela ifu limile phambi wonke umuntu wakhulekela ngasemnyango. Ngabanye amagama wayekhuleka ngasemnyango ethandaza elokhu ephonsiso, ekhuleka elokhu ephonsiso ethandaza, kodwa ngoba asazi ukuthi njengoba lensika yefu imila, asazi ukuthi ize kahle noma izosibhubhisa, kodwa babekhuleka ngasemnyango. And there is a reason why bengayanga emsamo wetende, bayokhuleka emumva, kodwa lithi iBhayibheli bakhuleka ngasemnyango. Bakhuleka ngasemnyango. The reason why bakhuleka ngasemnyango ngoba babefuna ukubona ukuthi lensika yefu izophelela. Bathandaza yilowo nalowo kuyitende lakhe. Bathandaza kodwa lokho aphonsa amehlo elokhu ethandaza elokhu aliphonsiso kodwa yalokhu imile nje. Bathandaza abantu yema insika yefu. Bakhuleka abantu yema insika yefu ayizange inyakaze. The more bethandaza kwaku the more ikhanya kakhulu. The more bathandaza kwaku the more ikhazimula kakhulu. The more they pray, it was the more the pillar of cloud was bazalwane manifesting. Ngamanye amagama, the more we seek Him, the more we pray, the more we fast, the more we serve Him, He will be revealed. The pillar of cloud shall be revealed even to people abangayiboni kodwa izobonakala nakubo. Oh Jesus. uJehova wakhuluma kuMose ubuso nobuso. Bantu
bayathandaza ematende nabo. Remember kwakunetende elikhulu lomhlangano. Around the tent manje kunamatende abantu. Imizi abantu la. Lona lo muzi unetende. Labalala khona bahlala khona. Bese bakhona kitende lomhlangano. La khona abantu bashiya amatende abo beze kuyitende lomhlangano. Njengoba nje kunetende lakho eWestville, unetende lakho kwaMashu, unetende lakho eMlazi, unetende lakho khona la eSouth Beach, unetende lakho bashiya abantu amatende abo beze kuyitende lomhlangano. In other words, they have left their places. Basebeza kuleli tent. But before they come to this tent, now listen to this. Now, basabona lesimanga basayibuza ukuthi, because on that day the pillar of cloud used to be up there. Everybody ubelbona lefu. Then achike uMose lalelani Israel. Nonke njengoba nilapha lokha enikubonayo uNkulunkulu lo wang. Remember the Ark of Covenant uma baya eGibhithe yasengasekho kubona. Because eGibhithe base bakhonza onkulunkulu baseGibhithe. So the Ark of Covenant, which represents the presence of uNkulunkulu, was no longer with them. So now, because uNkulunkulu naye, he did it purposely ukuthi the Ark of Covenant ingabikho, because abantu bese bathathe the Ark of Covenant bayenza isithixo. As much as uNkulunkulu ube khona, the Ark of Covenant stands for the presence kaNkulunkulu. But abantu kuhambe manje bakhonza the Ark of Covenant instead of serving and worshiping God of the Ark of Covenant. Because bebazi ukuthi, you see, kulula kabi. That is why ukukholwa, to believe kuyinkinga ngoba you should know the truth. You should know the truth. Because all people are believers. All people who are serving in different churches, they serve there because they believe. So now, kubuhlungu ke ukubeliever nokukholelwa emangeni. Wena ocabanga ukuthi iqiniso kodwa ibingekho, kubuhlungu kabi. Ngoba number one, you are wasting your time, your energy and everything believing into engekho. Nikhona manje? Amen. So now, the Ark of Covenant they represent the presence kaNkulunkulu. That is why many nations, when they fight against Israel, they wanted to know ukuthi what is their strength. Why these people they defeat powerful nations with a powerful army. Bathola ukuthi no, intenzo ukuthi banqobe ezinye izizwe beyishaya nezizwe ezifana namaFilisti, because amaFilisti, the Philistine, the way babe create ngakho lesi sizwe sasishaya ngamagiant abantu bakulesi sizwe bebabade. And the wolf okwenza ukuthi kungabi lula uma ngabe nilwa nabo, because they were most tallest people on earth. So in other words, uma nilwa nabo nina nibangaka. Njengoba kuba yi-advantage uma ngalethwa ingane encane la kuthiwe ngilwe nayo, uma ngithanda nje isicathulo, uma ngithanda vele ngiyiphushe iyowela le. So now lezi zizwe ke zamaFilisti, the anarchists, the sons of Anak, kwakungabantu abade abatho, but the Israel, they have defeated them. As taller as they are, as giant as they are, but they were defeated. Who defeated Goliath? Who destroyed Goliath? Goliath was a tall guy, a muscle man, but he was defeated by David, a small short boy. He destroyed him, he paralyzed him, he killed him. Why? Because it is not by mighty, neither by power, but by the Spirit of the living God. It's the Spirit of God that gives us victory. It's the Spirit of God that defeats our enemies. Hayibo akuzonikali esilwa ngazo, kodwa umoya ohlala phezu kwesikhali. Oh, hallelujah. Where are you? Umoya ohlala phezu kwesikhali. Umoya isikhali singaba yingozi,
kodwa nasiphethwe umuntu onganawo umoya kaNkulunkulu siba useless. Isikhali sibe buthuntu singabi namandla, kodwa umehluko bese kuba ukuthi siphethwe ubaba. Kube khona umuntu ophethe isikhali ophethe umbhayibhayi ongabulala abantu abayi-1000 ngeminute, kodwa still singabi na effect. Kube khona umuntu ophethe umhlathi wembongo, kube khona umuntu ophethe umhlathi wembongo, abanye baphethe ama-AK amabhazuka, kube khona umuntu ophethe umhlathi wembongo abulale 1000 yabantu ngomhlathi wembongo. Ngoba akuyi ngokuthi bangcwele, akuyi ngokuthi kodwa kuya ngokuthi isikhali siphethwe ubaba. Ngoba kuyakhawunta bazalwa, kuyakhawuntwa. Akabe mude umuntu afaneleke ukuba yisotsha, angabe mude umuntu afanelwe zikha, kodwa kuvela umfana omncane enzima. Kuyakhawunta ukuthi uba nophethe isikhali. Awutshela umakhelwane siphethwe yimi isikhali, asikho esinye esiloliwe salolelwa mina esiyophumelela. Bayiphethe kodwa sizukusebenza against me, against my family. Thank you baba. Asizukusebenza. Why? Ngoba mkhulu lo ngaphakathi kimi kunalowa ophethe isikhali esinzima esiyingozi. Hey, greater is he that is within us than the one that is out in the world. Can I declare, no weapon formed against you shall be able to prosper. They can try to destroy you, they can try to kill you, they can try to bewitch you, they can try to gossip about you, they can try ukuqashisa emsebenzini, but I'm here to tell you, you are going nowhere. Awindawo. Ngiyabona bazama ukuqoshisa bakhuluma ngawe, awindawo. Uyohlala baze babuzane ukuthi kanti lo singamqoshisa kanjani. Tshela makhelwane angindawo. Oh hallelujah. Jesus. Angindawo. Ayibonga ithi mina ngindawo. Abasame kodwa ngimile la ngiyasunduzwa, ngiyaphushwa, angindawo. Hayi kodwa Nkosi yami ngcwele, nayi indoda eyayigijinyiswa amasotsha, igijinyiswa yibutho, yabaleka indoda yagijima kwaphela indawo yokuqasha, yabalekela yangena endlini kaNkulunkulu, yadlula ihlalo, yadlula zonke indawo, yesa kwi-altari elehawu. Kodwa bangcwele, yathi nayifika ku-altar yathi ke la akusekho la ngiyakho, seningangibulala. Mane ngibulala ngibulaleni la. Yabamba impondo ze-altar, bathi phuma lapho, yathi angindawo. Bayidonsa bathi asizikumbulalela endlini kaNkulunkulu, thanda uNkulunkulu ashaye, bamdonsa bemkhipha bathi buya ngaphandle. Le ndoda yathi angindawo. Mangabe liyawi i-altar aliwe ngilibambile, angindawo. Babathe yalinkonkoshela i-altar. Hey, hold on to your altar because lizokusiza. Oh hallelujah. Jesus. Oh Jesus. Wena inkinga yakho nayi la ikho, bakususa ku-altar elinamandla eliphila. Bayazi ukuthi as long usala kule altar angeke bakubula. Wena bakususa bakukhiphe bakuthole ngaphandle, ungasekho kwi-altar kulaba kubulala kho. Refuse. Ngiyala ukusuka kwi-altar, ngiyala. Uma bangibulala abangibulalela kule altar,
mabengidonsa ngiylisuphula ngihamba nalo ngihamba nalo angeke ize ngiliyeke hey thinta babili abathathu uthi I refuse. Oh Jesus. Refuse. Hallelujah. Hayi ngiyala. Amen. Hayibo ngithi ngiyala mina. Oh Jesus. Ngithi ngiyala mina. Oh hallelujah. Ngoba abaningi bayazi ukuthi as long ungaphansi kwe-altar elinamandla angeke baze bakutho wena bakususa kalula umuntu abantu ababili abathathu bahlebe ngawe so shiya i-altar uyofuna linye ibandla kanti wena into zakho zikuleli altar. I refuse. Ngibambile la ngindawo. Oh Jesus. Adalela uJehova wakhuluma kuMose ubuso nobuso. nangu uNkulunkulu eqala manje. Jesus. Ayonke indawo. Nginomona ngani banisusa kalula yong. Ngoba nani nazo impande ngoba nani nazo impande uhamba nje phezulu awujulanga ezwini. How? Nkosi yami. Imagine nje ushiya presence kaNkulunkulu ngento ukuthi uhletshiwe. Nkosi yami. Shame on you. Jesus. Shame on you. Umuntu ohletshiwe uma evela ubhaliwe yini esiphongweni ukuthi uhletshiwe ke lo unimbone nje uhletshiwe akabhalwa. So why should I want? Oh Jesus. Lalela wena usasaba wena usabalekela ukuhletshwa wena usasaba ukuhletshwa usemumva yonke. Nkosi yami. Ushem yazi yakushisa ilabhasi ngathi kwahletshwa inkosi uNkulunkulu. Jesus. Who are you? Who are you? Wahletshwa uJesu. Wahletshwa uJesu wahletshwa uyini ka wena? Nkosi yami. Jesus. Ngaze ngilibone mina ngaze ngilibone isonto elinabantu abahleba kangaka awukakhulu wena enkosini wena. Nkosi yami. How? Oh Jesus. Lalelani ngiyazi bazalwane uthi omunye uyazomfundisa ukukhulunyiswa kungazi ye baba kubhlungu ukuhletshwa. Lalela ngeke utshele ngeke ukuthi wena uhletshiwe kodwa angicabanga ukuthi ufikile kwi level yami. Nkosi yami. Jesus. Phela ukube ngaya nokuhletshwa kwabantu ngabe sengithi ke ayangisayenze lento ngiyayeka. Ngabe nikwephi? Nkosi Ngabe nenzani? yami. Jesus. Ngoba abanye under this grace uNkulunkulu ubasindise ababasekho. Jesus. Ngiyazi vele ukuthi angeke ningisho kodwa lento engisho iqiniso. Wakwagula wena wagulela ukufa. Waathi mithi siphetlela kwalokhuza imishini ngapha nangapha imishini wawuzwa imishini namanje even usuphumile esibhedlela kusesene sound yomshini esathi kuwe esathi so usuphumile esibhedlela the way le sound beyishumayela kuwena ngakho uthi lo mshini uthi so wawulala ngale sound uvuka ngale sound ngangoba ize affect noma usuphumile esibhedlela bekusakhala bo wena kahle remember that day when you were sleeping in hospital imlenze uhengiwe lapha wafakwa ichain waboshwa lapha wena remember ungazi ukuthi wena ugule wazolahlekelwa yinsuku. Nkosi yami. Wathi kumgqibelo wathi wena umsompuluko. Nkosi yami. Phuma esibhedlela wena uconfuse kwamele bakutshela ukuthi hayi sesinamhlanje umsombuluko. Jesus. Nini mawufika endlini uthi hayibo angigezi kanti bathi sigeza siyaphi uthi kanti asiye esontweni kumsombuluko ucabanga ukuthi isonto. Jesus.
ngendlela owagula ngakho. Cela ukuthanda bese ngizoyekela uNkulunkulu. Obe nami nezihlobo sebathi odokotela decide. Nkosi yami. Sabathi odokotela senze njani? According to our knowledge. This one is beyond us. But you as a family decide ukuthi switch off imshini noma. Nkosi yami. Bathi bayakubuka babona ukuthi kodwa uyafana nomuntu ofile lo. Kodwa kwaba khona into ethi Nkosi yami ake simyekeleni iviki. Sibone ukuthi kuzoba njani. Kulelo viki kwaba worse. Bathi odokotela niyamhlupha lo muntu uyasafara. Mphumzeni. But thina sikwazi ukuthatha i-decision, thathani i-decision as a family. Nabuzana nodwa. Kwathi wasenze njani? Uyagula lo muntu. Kodwa nje kwaba khona oyedwa othi, "Hey mina ngiyala." Kwaba khona nje oyedwa phakathi kwefamily wathi, "Mina ngiyala." Jesus. Bathi sitshela isizathu yindaba. Bathi kodwa yindaba silahlela ithawula. Kwathi wasilahlela ithawula kade lo muntu una 2 months aku ICU. Bazalwane. Nkosi yami. uNkulunkulu usamngabaza. Abaningi namhlanje bakhohliwe. Ubaleke enkonzweni yashintsha isonto ngendaba ukuthi uhletshiwe. Jesu. Kanti uba nokuhlebile kahle kahle ke sikhuluma indaba yakho. Uhletshwa ubani wena? Awuhletshwa ngabazalwane. Kanti kahle kahle na uzala wena usukuze kubani wena? Usukuze kubazalwane. Kodwa Nkosi yami ukungakholwa. Kanti kahle kahle wena nawusuka ekhaya kini ugeza, ufaka iperfume, ubamba itaxi noma udrive imoto yakho uzela, usukuze kubani la? Usukuze kuJesu. Usukuze kuNkulunkulu. Amen. Angikutshele akakakuhlebile. Oh Jesus. Ngisho uJesu akakakuhlebi. Oh hallelujah. Jesus. Ukhetha ukuyekela uJesu. Ukhetha ukuyekela uJesu onawe ebunzimeni awavuka nawe. Amen. Ukhetha ukuyekela uJesu. Umshiye uJesu. Uthi hayi mina ngiyofuna elinye isonto. Njengoba unganayo ne-discernment nje wena. Njengoba unganawo nje nomoya wokuhlola omoya, hamba ungena nje. Nkosi yami. Hamba ufaka ikhanda lakho nje noma bekuphi. Jesu. Njengoba ungana discernment nje wena. Nkosi yami. Namhlanje uyisithithi nge-decision owayithatha. Nkosi yami. Uphenduka izombi kulelo sonto. Uyabona ukuthi you have been rushed. Wena kahle kahle inqondo yakho kade bayithatha. Uphenduka izombi lesonto. Oh Jesus. Abazalwane abaningi namhlanje baphenduka amazombi. Abazalwane besibazi ukuthi they are powerful in prayer. Abazalwane ukuthi they are powerful in the word. Namhlanje baphenduka amazombi amasonto. Nkosi yami. Uyisipoki Jesus. salocawo khonza kuyo. Ngoba wayekela uYesu wakhonza umuntu. Nkosi yami. Jesus. uNkulunkulu kodwa akasazifuni ngana amehlo. Ngiyabe ngizobathatha abantu nje lapha ngibathathe ngithi kholwanimi. Mina uNkulunkulu ungibizile mina nginamandla kabi nginithathe ngininamathisele kimi. Nilibandla lika Kristu. uKristu abe unumber 2 mina ngibe unumber 1. Kuhlale mina futhi bandlana namhlanje. Kuphakanyiswe umuntu ukwendlula uNkulunkulu. And nabo abantu yayibamphakamise umuntu. uJesu abe unumber 2, umuntu abe unumber 1. Nkosi yami. Jesus. Tshela makhelwana ngeke ukubone la. Lana esimphakamisa kunayo yonke into siphakamisa uYesu. Oh hallelujah. Siphakamisa uJesu. Jesus. There's nothing wrong to honor and appreciate the man of God ababizwe uNkulunkulu. Kodwa naqala nangiphamisa kakhulu kwendlula uJesu nizongixabanisa noNkulunkulu. Angifuni ukusheshe ngife ngoba ingceke eziningi zibulawa yilokho.
Nkosi yami. ukuthi manje sekureplacewe uJesu yena waba uJesus. Nkosi Mina yami. ngifelanga bandla mina. Angifelanga bandla mina. Mina makangena igebengu la bathi yamfundisi uthini? Uthini mfundisi? Base kudubula manje. Angeke ngithi zigebengu dubulani mina niyeke labazalwane ngeke. Indoda Jesus. lendoda ayibona iphuma kanje. Jesus. Nangena igebengu nami ngithatha ikhafa. Jesus. Nami ngithatha ikhafa bayongibona sengena officeini ngiyahamba ngamadolo ngiyongena officeini. Oh Jesus. Super. Cha ngiyamkhona impela lo nkulunkulu. Ngimukholwa impela uThixo. Kodwa la ngathiwa ngithatha ikhafa. Oh Jesus. Ngiyadlala bazalwane. Ngeke ngithathe ikhafa, ngiyadlala ngeke ngithathe ikhafa. Hamba negoli nobabuza Friday kwenzakaleni. Hey futhi uNkulunkulu kufika abafana lapha eGoli Alexander. So it was after 12. Iyaku 12:30 or 22 1. Bafika abafana. Kunemoto omzala nje beyipaki. Bafika abafana manje sebafuna ukuyithatha le moto. Ayi futhi nomzalwa ngiyababonga abantu abafaithful in paying their 10%. Lo mzalwane uthatha ukhiye wemoto ufaka ephakathi sengiyavala ufaka ephaketheni lakhe. So uma ehlezi enkonzweni lalani baso wahlala phezulu ukhiye wacindezeleka. Jesus. Uma ucindezeleka ukhiye kwavuleka ibhuthe emoto. Nkosi yami. Kahle ngifuna ukunitshela ngomuntu ofaithful okhipha ishumi zakhe. Wahla uyakhonza yena. Bafika abafana. Bathi nabathi abafana bathi bacheka icoaster abafana bathi ene kunempahla ngasemuva. Baphethe izibhamu. Bakhipha ibhamu bathi ovela la siyamshaya. Siyayithatha le moto. Kwaba khona nje uNkulunkulu amthintayo waphumela ngaphandle. Mama lokhu buwayini bengaphandle beloku bayaphikisa uNkulunkulu nje wadala iconfusion phakathi kwezigebengu. Nkosi yami. Abafana bajikelana bodwa manje. Bathi abanye sikeleni imoto sithatheni impahla bafuna bakhombana ngebhamu. Bathi wena uyahlanya wena. Suka la mangabe suka la bakhombana ngebhamu abafana. Wayini bekhombana ngebhamu kwaba khona obabonayo. Wakhijima wangena esontweni wathinta iprotocol wathi bafethu kuyabheda ngaphandle. Nazi ikhe bengizothatha imoto. Bafika. Mabafika abafana bathi kwenze njani? Ay kwelelo ndoda yabona yabheka ikhona ukuthi makunje. Jesus. Uma kunje bo baba sayixoxa ngenye imini bakhombana abafana bodwa kwaba nje le chaos manje ngibona mina kube baba nje bathi moyinsizwa nje bathi ngiyibuza kwenzakalani la omunye nakathuthi ngivele ngimsondela la athe baba bafuna ukuthatha imoto yomzalwane la ngaphandle ngithi mina angizwanga bathatha imoto abantu bathi yomzalwane ngathi asambe fika abafana iprotocol isime ngapha manje abasazi ukuthi benze njani kafika sekuseba mfowethu sithini bathi ekuse uncle ngathi bafowethu lalani yimi umfundisi wala futhi okumnandi ngifaka ukhololo Friday bathi nabangibona bathi pastor mina kahle bafowethu manje kwenze njani bathi hayi mruthi khululeka silwa sodwa ngithi mina indaba nisukele nizolwana ngasesontweni sebasaba ukukhuluma manje mina lalani musani kuyenza lento ayikho imoto enizoyithatha la mangabe aningazi ngenani any house la nibuza ukuthi ubani uPastor Shabalala akekho umuntu ongazi la Alexander
asikho futhi isigebengu esingangazi la mina ngoba akhulekela igebengu eziningi kabi mina Alex nenzani manje bathi ayayi pastor siyaxolisa siyavala bathi pastor sorry pastor siyavala ngathi hambani phela mfowethu hambani phela ngathi ngimile nginibukile Oh Jesus. ngiyadlala nje mangithi ngathatha ikhafa dlala ngawo Nkosi yami. dlala ngawo ngine grace endlula isibhamu kodwa ke angisho ukuthi bese uya relax uthi hayi umfundisi uthe hey mase kubheda nami ngiyathatha ikhafa Oh Jesus. shayelana uNkulunkulu izandla kakhulu cela ukuvala God bless you iyani indaba yenkasimulo iyali ukuthi ngiyiqede iyali indaba sigcine la sithi khona uNkulunkulu wayesekhuluma noMose ubuso nobuso ngicela siyibambe la uNkulunkulu wakhuluma noMose ubuso nobuso nikhona bazalwane uNkulunkulu wakhuluma noMose inceku yakhe ubuso asiyibambeni la indaba yami ibizokhuluma ngenkasimulo the glory of the Lord ukuthi yini kahle kahle iglory ngoba iglory ukusebenza kwenkasimulo nokusebenza koGcobo the anointing akufani nikhona manje anointing it works ngomuntu uGcobo lusebenza kube khona umuntu phakathi kepha inkasimulo iyasebenza umuntu engekho phakathi ngiyazi ukuthi vele ngeke ngizocela ukuyichaza kahle kule viki elizayo and into engicelayo asiyikhulekeleni we are coming back on Friday ku6 to 6 la then Sunday ngizoba ngingena deep manje kuyiglory ukuthi iglory inkasimulo kaNkuluNkulu isebenza kanjani Jesus. inkasimulo kaNkuluNkulu ayidingi ukuthi ukhulume uNkulunkulu in each and every challenge each and every case obhekana nayo mawuneglory kaNkulunkulu hamba neglory kaNkulunkulu iyona ekhulumayo iyona emayo awusho lutho kodwa uGcobo uyakhuluma bese ukuthi amazwi akhulunywa uwena ayabathinta abantu kodwa inkasimulo ibashayisa ngovalo ngoba wena uyakhavwa ufihlwa ngaphansi kwenka awusho lutho kodwa yona unqobo lwayo iyayikhulume inkasimulo kaNkuluNkulu wenza izinto eyidida abathakade eyidida abaloyi eyidida izimfamono ukuthi kanjani uyenze kanjani le Oh Jesus. inkasimulo cela sishayele izandla kakhulu Hallelujah. asiphakameni ngeenyawo asiphakameni ngeenyawo thina sonke ufuna for 3 minutes everybody attend us athi Nkosi I'm praying in the name of Jesus oh God let your glory risen upon our lives glory to Jesus ngifuna wonke umuntu avule umlomo usosokolile uhluphekile isikhathi eside khulumile nabantu wancenga wazama kodwa indaba yakho bayishaya indiva akokhulekele lenkasimulo kaNkuluNkulu ngeke usaloku ukhuleka ucela uphaphatha kubantu kodwa inkasimulo kaNkuluNkulu yona izokhuluma nabantu inkasimulo kaNkuluNkulu izovula iminyango inkasimulo kaNkuluNkulu izokwenza isimangaliso emsebenzini osebenza khona shaya izandla zakho fula umlomo wakho babegambeni likaJesu babegambeni lingaphezulu kwa wonke amagama babegambeni sithi masilibiza uNkulunkulu ongcwele kuthuthumela amadimoni incibilika izifo baba wethu ingcwele egambeni lingaphezulu kwa wonke amagama siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga dwala lethu
Siyabonga mdala wensuku, siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siqalo nesiphetho nguye nginguye Jehova wemikhosi kaIsrayeli. Babona amandla wonke simboze ngenkazimulo yakho uNkulunkulu wethu endaweni esiyongena kuzo. Baba wethu namandla ibonakala inkazimulo babegameni likaJesu endaweni esiyobizelwa kuzona. Ayibonakala Nkosi inkazimulo yakho isifihla, isilwela, isinqabela ngegama leNkosi uJesu. Babona amandla siyayidinga ipresence yakho, babona amandla siyayidinga inkazimulo yakho egameni likaJesu. Baba mayingapheleli kithi kuphela kodwa ayingene emakhaya, ayingene emsebenzini, ayingene endaweni esizonyathela kuzo ngegama leNkosi yethu Jesu. Ngegama Baba lingaphezu kwamagama, ayingene emshadweni yethu, ayingene emisebenzini yethu, ayingene kumabhizinisi ethu, ayingene ey'kolweni nakufunda khona iy'ngane zethu khona ngegama elinamandla, ngegama Baba eliphilileyo, ngegama Baba lingaphezu kwa wonke amagama. Bayathe uNkulunkulu ophilayo, bayathe mdala wey'nsuku, kasulwe izibopho ezinzima, kasula ngenkazimulo yakho egameni likaJesu umNazaretha ongcwele, umNazaretha ophilileyo. Babona amandla wonke thinta omunye nomunye ngale nkazimulo yakho, kwenzeke imanga. In Jesus name we pray, amen and amen. Ake nishale inkazimulo kaNkulunkulu izandla ezinkulu. Asiphinde sishale izandla inkazimulo kaThixo. Nakho umzuzu emhlanu nje singahlala phansi egameni leNkosi uJesu. This Friday u6 to 6 wethu ulapha eThekwini egameni leNkosi uJesu. Ake nokushaya izandla u6 to 6 wokugcina, hayi ubukwenye level. So into engicela only 2 days. Only 2 days. It's Wednesday and Thursday. Sizoke sithi ukuthi siyobambana noNkulunkulu. Sizongena kuyi-prayer and fasting for 2 days. It's Wednesday and Thursday. Bese ukuthi ke Thursday siyeza sonke ngobuningi bethu. Le nkonzo ya Thursday yomkhuleko ngiyacela ngosembazalwane abanye ngiyazi nine challenge ye transport. But abanye uNkulunkulu nibusisile ngezimoto. Bazalwane, awuvubalekile umkhuleko wa during the week. Asikwazi ukuqhamuka siqhamuka ngesonto singakhulukanga phakathi neviki. Lenkonzo ya Thursday ngicela siyithathe very serious. Kubalulekile onke ama branch ayakhonza during the week. Ile branch nje kanti inkulu iyona enganankonzo. So ngiyacela ke this coming Thursday sizoba khona la sikhuleke sisonke, sesikhuleke lenkonzo ka6 to 6 ezobe ikhona on Friday egameni leNkosi. Ngicela nishalo uNkulunkulu izandla. Amen. Sizongena we offering, it's an offering time, it's a giving time. Kubo bonke ababukela ngiqale ngabantu abasibukela. Kubo bonke ababukeli bethu abasibukela emakhaya. We are entering now the time of blessings. We are entering the time of offering whereby we give our seed, where we sow our seed. Man of God, I'm so blessed. I'm always blessed by the sermons of Ozenzayo. I'm so blessed by the way you preach, the way you minister the word. I'm so blessed by the presence kaNkulunkulu engiyifila uma ngabe ngubuke. Please, child of God, ungazirobe. Take your seat now. Ama banking details ethu nawa escreenini sakho. Down on your screen kunama banking details ethu. Keep on sowing that seed. Keep on sowing that seed. Keep on sowing that seed. In due season thou shalt reap, in Jesus' name. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Mshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu.